Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu ekithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngizocela umfundisi Ntombela waseDuma Bisabo angifundele umthandazo wesabatha, inkosi imbusise. Bandla lenkosi basiguqe sithandaze, amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela amaNazaretha amahle enkosini. Abantwana baNkulunkulu ngosukuma nokubonga. Bonga ubuhle bomhlangano ngena. Namhlanje sesiye emaphethelweni kepha ngibona konke kusahamba kahle. Niyozonela nina-ke emaNazaretha into yenu yinhle. Anobona ngoba bonke abantu bathutheleka la. Mhlaba wonke uzophelela la. Beqinisile umfundisi ukuthi ngalahlekelwa imfuyo kuleli zwe. Kepha ngizange ngibadele abantu baleli zwe noma bangishontshela kodwa ngisayolokhu ngifika ngibapha izwi likaNkulunkulu. Vele kumele uShembe ahlupheke kuze nina nisindiswe. Ngakho kwathi ubabamkhulu isikhonzi senhlupheko ngoba wayevele ehlupheka. Okuyolandela emva kwakhe kuyohlupheka. Nokuyolandela emva kwami kuyohlupheka. Ngoba awukwazi ungahlupheki uma uphambi kwabantu. Nawo amakhosi ayayazi lento engishoyo. Awuphambi kwabantu nje uzohlupheka. Kodwa ngoba uphiwe lokho kuma phambi kwabantu noma kubuhlungu kunjani kodwa uyobekezela uyozofika ekugcineni ngoba isiphetho la salento esiyenzayo ukuba noNkulunkulu asikhumbula agcine singenisile ezulwini lakhe. Babamkhulu wayehluphekela kakhulu lento. Eyakha. Namhlanje isisempumelelweni, isiyaphumelela into yayo babamkhulu, seyoniwa yithina nje ngoba siyathanda ukubona into ithi into imhlophe sithi imnyama. Baba mkhulu uthi uma ikhuluma ngalo mNazaretha ukuthi kuyophela yonke into, kuyoshabalala yonke into esemhlabeni. Inye into iyosala emhlabeni wobuNazaretha. Ngiyothokoza futhi ngiyojabula kakhulu mangibuya ngonyaka ozayo. Bonke laba abangakayigqoki bemhlophe ngibuye sebeyigqokile. Ngoba uShembe mayisondela ngakini. Usuke elethe konke okukhathaza umhlaba ongakini. UShembe ufika lingekho lomisile izulu. Kuzaca silwane, kuzaca muntu. Kusho iy'tshalo, kusho iy'hlahla. Afike nemvula bese ziyaphenduka iy'hlahla zibahlaza. Nemfuyo idle, nabantu balime bavune. Ngoba iqiniso uShembe ungukuphila. Uphilisa yonke into emhlabeni uShembe. Ngaphandle kuyikhwama. Ngoba abanye baphilisa ngezikhwama bayakhala uma ethinta isikhwama sakhe nje. Uthi wena mfana kaBiyela angazi wangizwani. Ngoba bengithi ngihamba ngiye eMozambique uwe lo ngibambile. Bese idlala ngabe inyanga iyadlala ke ngabantu. Athi uyabona lo muthi engunika wona. Angibaniki abaningi. Nami mangifika uzohlola into eyisho kuwena. I-advert leyo. Hayi 2000 uphume. Qhubeka ukufa. Ushintshwe komunye uzofuna inkomo. Kuqhubeka ukufa. Ukusho ukuthi-ke uShembe sewamila njengoba ngisho ubaba mkhulu ukuthi angifuni bafana bami ngifake ukhonkolo phezu kwethuna lami, ngifuna ukumila. Akukho la lingekho khona iNazaretha, ngisho phesheya kuyilwandle likhona. Uyobe seqhamuka-ke ngoba thina-ke sinomhawu kule nkonzo yethu, siyabathanda abantu. Uthi njengoba usugule kangaka senesibaya sesimila imbuya, awusali ngani usuya kuShembe? Abuze umuntu uShembe ufunani uShembe? Athi hayi uShembe uletha inhliziyo yakho. Lokusenhliziyweni yakho bese iyakulapha. Bese yeza kumuntu esehlule inyanga nabathandazi. Mina ngiyena umthandazi nezwa. Kanti mayifika la uyabona-ke indaba kaShembe noma iyiphi ihliziyo. Omunye ufika ethi engakangeni nje emasangweni azizwe eselula kanti kade esinda. UShembe ususa yonke le mthwalo le esinda abantu. Ungene la usulula. Ngithi mangivala inkonzo la bese uyeza lapha kumina uthi ngizobonga baba ngifike ngigula kabi la sengisithi ngingazange ngikuthinta ngoba thinta abantu. Ngithinta uvaselela namanzi. Ngixakeke nje umuntu oyedwa kumbeka izandla. Khona wakwasho sami nomdlula athi imdlula umbeke izandla le ndaba okuyizandla ngiyazi mina. Bunani uvele mafi Usoriza. Ngiyabonga bantwana kaNkulunkulu, Nkosi zinibusise. Iyongijabulisa kakhulu maNazaretha ukuba lo mhlangano olapha emzini waseThandanani uyobaguqula abantu bakholwa ngeqiniso. Ngoba abantu abaningi badidekile. Ayikho into abangenayo abantu kodwa badidekile. Badidwa ubungcwele, ngoba la kukhona khona ubungcwele nokulahlwa khona. Umuntu kwafuna ukuyibamba zombili izinto, ubungcwele nokulahlwa. Uthi uphakathi ezulwini ufuna ukuphuma uye ebumnyameni. Ningakhohlwa-ke ukuthi la khona khona uNkulunkulu noSathane ukhona. Uyazi uSathane wayemkhulu ngey'khathi zakhe, wenza njengoba nenza, wasexoshwa ngoba esezenza usiyazi naye, wasezoba-ke umlingi walaba abahlulwa ukulalela imithetho kaShembe, bese bathatha abasondeze eduze kwakhe ngoba efuna ukubulala lento kaShembe. Ngeke ife lento kuze kuphuphe umhlaba. Futhi uma kukhona okungakwenelisi kuleli bandla lakithi ebuhleni bamaNazaretha, awubadliwe, awuboshiwe, awubekwanga idwala entanyeni, vele uyikhulule wena, uhambe uye la inhliziyo yakho ikholela khona, ngoba uma ulokhu uhleli la uzobona into ey'ningi. Asazi ukuthi mangabe kasibhidlike lento, ubani ongaba namandla okuyakha? Ngoba sibamba ngapha kubhidlika ngapha, sibambe ngapha kubhidlike ngapha, khuza ngapha konakale ngale. Ingazami kuyona lento bababhombela bantwana, wayihluphekela lento kakhulu kabi, ihambelala, ihambe yedwa, ihambelala emahlathini ifuna mina nawe. Namhlanje thina sesizitha kubhombela. Eyenu lento aniyikuphuca umuntu, iphatheni kahle. Bathi abanikazi baleli bandla, uma ikuhlula obambelela kuyona izandla, futhi uma ikuhlula ushibilika ngezandla, ufaka amazinyo ubambelele ngawo. Bathi futhi ungamphuzi uShembe, cha, ungamgcobisi ngoba ugeza uzosuka, umphuza ahlale ngaphakathi ey'bili zenhliziyo yakho. Yabona leyo nibahle nihle, noSathane ugqoke kahle njenganani. Ngoba ngeke yabona uSathane uma engasagqoke avele nomsila ney'mpondo singabaleka, kodwa uyofika kunina enjenganani egqoke kube mhlophe, ngoba uyobeze ufuna ukubona lento kaNkulunkulu. Aniye ukubona-ke lento uSathane. Nothi uthunyiwe, ujwayele uSathane ukuthi uthunyiwe. Basha abanye uSathane babebani? Babebangaki? Abasuka nobabamkhulu le yabazo. Abe bathathu. Nibathi siyala uyakhona shembe. Abazange baphinde baphindelele emazweni angakubo. Kodwa ngoba ubaba mkhulu wanqoba umoya lo wokuphilisa, umoya owakha leli bandla, esifikile imoya eminingi inuka njengawo lo iphunga lasezulwini, kodwa wafika wayibonda kuyona, iyadlula. Ufika omunye wadlula, wafika omunye wadlula, waze wafika lowo wawulindele, waseyithatha-ke le miyalezo yohola leli bandla entabeni yomhlangano nhlangakazi. Mayegibela intaba yomhlangano ngesinye isikhathi eyolanda le miyalo le yokuphatha leli bandla, okusho ukuthi uShembe wayengeyena uShembe, waye umntaka Mayisi. Uthi ngikhuphukela ngeke umntaka Mayisi, asengehle senguShembe. Amen. UShembe igama lasezulwini. Ngiyancenga abantwana baNkulunkulu, nize ningayoni lento. Uthi umkhulu ilanga noma ngaqhamuka ingilosi iqhamuka kuliphi izwe, ithi yekeni lento, nayoyeka yona. Bake bafika abanye futhi yena khulilanga bezomlinga, ehanjelwe uyise ubabamkhulu kumina. Baqale bamphatha kahle, bamduduza, ngathi bazomduduza, bathi awu mntakaShembe, sizokhala kanye nawe, hambile iqhawe, hambile ubaba besikhuluma la izinto esicacisela namaphupho. Base behamba, wasetshalwa-ke ubabamkhulu, base behamba, base bebuya sebezomkhokhobela ngelinye ilanga, sebezomtshela ukuthi awu Shembe, usalibele yilento. Ngeke ngiwasho kakhulu amagama akhona ami, ngoba phela ayiphoxa ngalesa sikhathi, namanje sephoxa kakhulu ke manje, ngoba phela basalibele abantu. Thina ewoza kuthina, ayikho into ethiwa isifundiso, ongafundile kuthiwa yini? Oh, ilelo gama ke asalibele labantu. Wena ufundisiwe, woza kuthina, thina sokwenza umbhishobhi omkhulu wethu. Manje base behlulwa into ewubala. Ukuthi umkhulilanga wayengayena umbhishobhi, wayengena futhi umfundisi. Wayilento ngithi manginitshela ukuthi leyo nto ikuthina niyiphikisa. Ubani nje emhlabeni owake wabheka mawuthi usehambile usibani bani baba, ngithi angizobika bofika umkhulilanga, ngithi angizobika baba, ngizofika ucingo sekuthiwa usibani bani usehambile, bese vula izandla, ayibuki izandla, uthi hayi, akadluli la, ufuna akadluli, akahambi. Bonke abantu babedlula esandleni sakhe. Mawungakadluli esandleni samkhulu ilanga, mawungakafi, ngoba kwakuyena umehluleli. Ngiyantshela ke maNazaretha, ngimcela nje ngomoya ukukholwa ukuba lento niyiphathe kahle. Ngiyabona nazi nezingane, intsha iyangena nayo intsha le ifunde lukhulu ukuthi nesesibadala, ngoba uyabona nje bayingena kanje kwamanye amasonto, azikho ingane ingako, kubafana babili bathathu namadoda awekho amadoda amaningi angako esontweni. Amadoda awu-5 bese kuzomama ke 50. Anoke nimeme abasivakashele nibatshele ukuthi siya kwenye inkanankana manje siye eKenani bonke bafike bazosibona. Sengiqalile ngiyajima nje. Hayi yinto into yeni maNazaretha. Hlalani nje nethezeke kulobuNazaretha enikubona. Nina natshela kwathiwa niyobona ke ukuthi leli bandla liyilona ngeke kube yisabatha nami ngikhona kungekho ngosi phambi kwami. Noma kulukhuni kunzima, noma ungasenzi sona isono siyathetheleleka. Ufika kumina uzocela ukuthi baba ngicela ngenze ukuthi ngicela ubaba ukubani ngithethelelwe. Niyabona isono sazalelwa kusona. Yabona ingane efike kulomhlaba yathula ayinasono. Kodwa ingane efike yakhala athi wa ifike ibona ukuthi ngafika usizini. Idaliwe lento. Mayike yathula ingane Ngisho kanjani leli gama kwanje? Okanye iphazamisekile endaweni ezithize. Mayike yathula ingane akaliphazamisekile ezintweni ezithize. Ayizuphila isikhathi eside emhlabeni. Kodwa ezophila isikhathi eside ifika ikhala emhlabeni akwazi afike emhlabeni usisi. Ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu ukuba nithandane. Njengoba abantu bengena kangaka ngifundela lapho. Abantu bayangena bayathuthelana bangena bezala kunina. Kunina kufuna abafuna ukubaleka. Bexoshwa umngcwele. Ufunde lapho izaga lela iBhayibheli ngiphathe iBhayibheli lakudala mina. Angishintshi. Izaga 28 verse 1. Nina nonke eniphuma ekuphakameni Ameni nguhlulwa imithetho Oh nina nonke eniphuma ekuphakameni Ameni nguhlulwa imithetho Sithole Awu siyababona engenabaningi. Usungayisho baba. Ababi bayabaleka. Ababi bayabaleka. Noma kungekho baxoshayo. Noma kungekho baxoshayo. Kepha abalungileyo. Kepha abalungileyo. Banesibindi. Banesibindi. Njengengonyama. Njengengonyama, ingonyama ibhubisi. Ngesiphambeko salo. Ah, sibambe lapho. Verse 1. Imnandi phela incwadi. Inkosi ubusise. Akekho ke la kuleli bandla umuntu oxoshwe omunye. Kodwa ibona nje abantu abayibalekelayo. Noma kungekho obaxoshayo. Kodwa ngiyazi ukuthi uxoshwa ukuthi umuntu athi seyazi. Esinolwazi ukuthi nami sengiyazi. Uyabona we maNazaretha. Anoyibuka lento niyazi. Angathi uShembe mayithi thandazelana abantu nibathandazela besukuma. Bese uthi wena wena osukumisa abantu. UShembe ke akafi. Makufa wena ke uyoqhubeke bani nomsebenzi wakho. UkuShembe ukuphuma kuShembe angene kuShembe. Wena mawuthi abantu basindiswe wena uyophuma kuwena ungene kubani? Kukhona futhi into ebuhlungu ke. La esondweni. Uthi umuntu acashe phakathi kwamakholwa. Kanti akalona ilunga lethu. Ufakile kodwa ingubo emhlophe njenganathi. Kanti akekho kuthina. Umkhulu wami inyanga yezulu ayikusho lokhu. Ithi mahleka abamaphekula ahambile. Ngoba le kude nami. Laba bacashe la kumina bambi kakhulu. Bami badlula laba bahambile. Angikuthola ukuphumula ngabo. Ngoba bayingozi enkulu badlula laba ya. Sebevele bayibona indlela bahamba. Umuntu incwadi engafundeki. Umuntu futhi ugcine ngazazi ukuthi yini ayifunayo esontweni. Noma ufuna ukugcotshwa uzogcotshwa ube yini? Ufuna ukuba umfundisi. Uthi umkhulile kabi umthatha isikhathi eside kabi wakho umfundisi. Kodwa wena ufuna ukuba umfundisi, ufuna ukugcotshwa ube umfundisi ngokukhulu ukushesha lokhu. Uzobafundisa nini abantu? Wemakhehla agqoka amajazi lawo nokumnyama engalweni. Hey bambele iqine bathena abafana nihlele endaweni zabo. Hey pasopali pasopali. Manje mani nithi obaba labahlele ey'hlalweni zenu. Siyoncelaphi ulwazi kusasa? Njengoba labo baba ube wothisha thina basifundise basitshengise indlela. Uphinde ungifundele izaga la. Izaga 4. Verse 19. Ngiyoduka ebusweni yakho imihla yonke yokuphila kwami. Hayi masiyitholile singayisho. Baba. Yababi injengobumnyama. Indlela yababi injengobumnyama. Abazi ukuthi bakhubeka ngani. Abazi ukuthi bakhubeka ngani. Ngiyabonga. Indlela yababi injengobumnyama. Abazi ukuthi bakhubeka ngani. Ubona umuntu esekhubekile nje kanti usengene kuSathane. Kodwa akazi into emkhuba ukuthi yini. Asiyiphatheni kahle lento kaBhombela. Mina njengoba ngilapha kwenu angizile uzongishumayeza. Kepha ngizonivuselela ekholweni eninako ngoba vele ningamakholwa nina. Kodwa kuyenzeka-ke umuntu aphume nje ngashembe. Ngoba ukukholwa kwethu lokuNazaretha kuyidwala elibushililisa. Liyabehlula abaningi. Ngizoninika ithemba lokuthi ngelinye ilanga kuhlale kusho nina sibe simasha ezulwini. Kanti ngizonisho nje ukuthi into kube ngimashwa liphi le mashi enikhuluma ngayo. Nami ngoba ngikhona ngimasha nani. Khona into efanele ningayikhohlwa ukuthi mhla ufika la ekhaya wangena ngakuphi, wawuzokwenzani, wafika nini. Ngoba la awuzile uzokhonzela umkakho. Ngamkhonzela uyihlo uma sewahamba emhlabeni. Usebuya ngephuphe ngale ethi mntanami hambe uyongikhonzela ebuhleni. Kodwa umkakho osahlala naye awuzile uzokhonzela yena. Ngoba umgodi uyolingana wena. Indlu yokugcina yendoda, indlu yokugcina wesifazane, uyolingana umuntu, uyolingana umgodi wakhe. Noma ningathandana kanjani, nifake umgodi nowodwa. Ngoba noba yipho oyihluphayo. Wabona bona umuntu engcwatshwa nenkosikazi yakhe. Uyohlupha abangcwele nje lapho yabizayo. Beyilalele kahle. Sizocela ke sizonxusa ke ubaba mkhulu ukubana asikhumbule. Kuthi konke esikonile nokubi esikwenzile bese eyashaya ephozisa. Ubaba mkhulu uyakwazi ukuthi ashaye ephozisa. Kwakuthiwa kwafika indoda ngelinye ilanga. Isifika kuyena yamgcina emhlabeni. Manje mayisifika lezi kufika izinsuku zayo zokuhamba emhlabeni siyamfica ngale ukuthi zayo. Siyafanisa le ndoda iyamazi babamkhulu. Nobabamkhulu ngathi uyayazi le ndoda. Uthi kanje wena ndoda sasibona naphi nawe? Asekutholakala ukuthi ubabamkhulu khumbula ngelinye ilanga akha indlu noma uguqa hloma itulo ngasenhla phezu kwendlu abuye ehle ngelada ayodonsa ngezansi alikhiphe buyakhuphuka elada. Le ndoda yaqhamuka ubabamkhulu esebenza lo msebenzi. Yasiphatheka kabuhlungu le ndoda, lo baba waze wahlupheka kulo msebenzi awenzayo, uyenza yedwa, uhlaba itulo ngezansi alidonse aliveze ngaphezulu bese gibele estepsini futhi ayolidonsa ngaphezulu. Yasindoda icela umlekelela, wase kubaba omkhulu inkosi imbusise, waseyilekelela. Le ndoda yayinamacala amaningi ayengena ezulwini, kodwa ngale ukulekelela ubabamkhulu ubabamkhulu useyivulela basangezulu uyangena ezulwini. Sengiphetha-ke maNazaretha amahle. MaNazaretha akube khona ukuzwana phela phakathi kwenu. Ungathi uma ungazwananga nomshumayeli uyabonakala sugquba ibhala ngesabatha uhamba uqoqa amatshe. Iyokwakho kwakho. Ubaba wethu mani ngabonisananga ngasolinye. Anobuye nihlangane vela bese nibuye niyabonisana ukuthi hayi cha. Ngithi angizocela intethelelo umshumayeli mina engonile ngone lapha ya. Intethelelo into yamahhala. Ayithengwa ngamali, ifana nenkolo, inkolo ayithengwa ngamali, ayithengwa ngagolide. Phela unikela ngenhliziyo yakho nje. Bese uyakholwa. Wenze lokho kwenziwa la ekhaya, ungenzi okwenziwa kini. Khona inkolo yakini, khona inkolo yala ekhaya. Uze uShembe asikhumbule ekugcineni. Asingenise ezulwini lakhe ngoba masihlangene la kanje sisuke sobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Laba ababalekayo ababuye indawo isekhona. Nkosi kusisini kuzwile. Sizobala inkonzo yethu manje ngesihlabelelo sama-93 93. Sizocela umshumayeli uMwelase okhona lapha ekhaya sole nesihlabelelo. Nkosi ngibusise. Nkosi busipha amabangcwele. Bombela sitimela samampondo. Tholela fohla imbali ebeyivale emasangweni. Elalizwi lombiza uyagobhoza njengamanzi othukela ubengenakuvinjelwa. Undaba zehle ntabazo zehlele emakhosini emthandeni kwamaphemulo. Zathi mazikweliphezulu zaba nemvunge zavungazela. Kwawamangala amadoda amangale kumaxhaya umntwana omlungu usayitsheni wahloma wasuka wavula iBhayibheli lavuma. Uvula iTestamente nalo lavuma athi suku noqandela uyazi ngokwakhe. Unomlethi kaMadinana zonke izizwe zithi mlethe sidlwangu dlwangu. Dobangwana nkomo uzakwaphuka uphondo kwezakithi kwezikanyathikazi. Mlamla nkunzi engabe zike zabulalana. Inkunzi luphondo lunye ihlaba ezinye makucwebeni ugebhumbana phansi kwelasemzumbe. Elethe ezinye kwakwaqhuma iphethe ukwaqhuma iziziba. Bathi le ndaba sazwa ngotokoloshe kwelasemzimkhulu eSunface. Bathi indaba nkulu isekuphakameni. Athi sizwanga ndaba ukuba inhliziyo zethu ziyakholwa. Kanti inhliziyo zethu zimavakavaka. Abalikholwanga udumo lukaBhombele vusa abantu abanaluthuli lomhlaba abaluzwile bathi Bhombele sitimela samampondo awungangantaba zomhlaba ufusa isigebenga kuhambule kwelasemanxubeni kwankalokazi nabasekonkalokazi sifike saluza udumo engafokaza ulangalethe inkosi kwakwadlamini ethi uluzwile udumo oluphakade undaba isala ifakazelwa zinkumbi ifakazela ulangaphuma sikothe nabalothala bambula usana sinemsaba sinjengela ngingumo mahlambe kwagungubala uhlete semnabahlalwa yona ngathi sahlala ngezezulu phela engidingidane egidiselwade kwasabegidisa uphutla phansi ophutla emzini wakhosi awuphalela abasinda nabasengozini umanda sithebeni lo unjengentshonyama umbheko kafika ngakwelesetransvalo bebheko ngabacundi babamhlophe ushiyele enkundleni yangenasezulwini umkhonto bazomazulwini bazongonhliziyweni osokhabzela base bathukusa bathukusela udukade ngabanosenza ngakhona utena abafosi namadoda betelete kule nandebhamba bethime kwabusa nyangasezulwini bolifulathela bofuna izazi ezazi umuthi suka muthi awusebenzanga lutho shiyana amakhubalo bathakathi ushemba kagqatshelwa insuku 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 ayikesike sensimbi ijoko lensimbi ovuke ngothingo lenkosazana usefo sasezulwini esibasefo esibawele kombili ukhipha amakhafilithi umkhiphi weduke nakumnewabo inkantolo angithwale esulu icala wathi aninawo umthelela. Lube nomthelela kanjani uma sekuhlala unya lwasezulwini ingwele eqeqele emazulwini nabelungazimuwazana abalasatshakadela okwenkonyana ulukazini kwisilukanina. Le ndaba sayizwa ngejoshaba likadaba ezethu umapholo kungcobo wayengalibanga sandla kanti akavo buzo labantu buthelezi lwangakini yayilotshwe ngesandla intendele yabindwa isidwa kudala bishisa abaxovi bala babekhe bezwane sesandleni ushembe lo akamelwa zinkantolo ufike ngokwakhe kwasezulwini khuqabadela umangantaba zasemhlabeni kade besanda sinodaka bambelela kabo bambelela ngoshembe odakeni bantu basemondlo niyekeleni ukuyifakaza le ndaba nithunyazi lwangenamondlo lakhuza izulu libalele liduma lathi duma kodwa hayi kanje khuqabadele kusuka khona ngasemaqaqeni bathi bakuzwile udumo oluphakade ngasentebebovu bafike baluzwa ngaseyidulini bafike baluzwa ngaseyinquthu bafike baluzwa ngaseflyhead bafike baluzwa. Nkulunkulu wasebuhleni lamavukane namavula ambusa avuwela isihlalo sakho uzungavumi nesihlalo sakho wingcweti ehle emazulwini wena umenza kenzela uyazenzela wangithi washintsha isivane emanqeni omgaqo iphusa zasemhlabeni zafike zatingasha zingasibani isivane sasezulwini. Awushembe usufika uvele emazulwini waba uphuza imvula othe seyiphuzile wayikhafula waphinde wayiphuza wayikhafula njengomuphi ushembe waphuza imvula siyekeni. uNkulunkulu wasebuhleni uNkulunkulu onamandla ungavumi nesakho isihlalo ungavumi ngonyazi uNkulunkulu amagula ambusa abathuki benhlamba bambela ngiyakhuleka langa ngiyakhuleka nyanga sezulwini siyakhuleka susela mavukane kusalo bakho ubukhosi zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke. Uyavalwa umhlangano namhlanje. Umgidi wabantu bonke kusasa. Uyaphuma umhlangano ngoMsombuluko uya enelisiwe ePort Danford. Inkosi inibusise. Inkosi inibusise. Ngiyanicelela-ke baba mkhulu Bhombela umkhulu ilanga umkhulu nyanga izulu baba uthingo lwamakhosazana ukuba nima senibuyele emakhaya banivikele iy'ngozi zemigwaqo niye niyofika emakhaya niphephile inkosi inibusise. Nkosi inibusise.